into ebuhlungu njengale esibona izolo. Isilo singifonelile izolo, saxoxa nesilo, sikhombisa ukukhathazeka kwaso okukhulu ngalento esibone yenzeka izolo, kuthi abantu kade besemcimbini bese beyashawa. Sibone njengento eyichilo futhi ngento eyihlazo kakhulu ngoba umuntu wesifazane kwaZulu engashawa. Umuntu wesifazane kwakuthi abantu noma bebaleka mayisecashe ngaphansi kwesidwaba wangamthinti lowo muntu ngoba kwakwazeka ukuthi umuntu wesifazane awumthinti nokumthinta. Kodwa into esibona izolo amagwala abantu besilisa beshaya abantu besifazane iyichilo kuthina singamaZulu, iyichilo kuthina singabantu abamnyama, iyihlazo elikhulu esifisayo bakwethu ukuthi izinto ezinjengalezo zisibukanisa nezwe. Asikho isidingo sokuthi uma ngabe uyinhlangano enye nomunye inhlangano sekuyaliwa. Angithi thiwa iqoma lapho ithanda khona, angithi manje yindaba uyishimane wena ufuna ukuthatha ngenkani. Phansi neyishimane, phansi neyishimane.